Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphakuda wehini ingwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa kamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini igxama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabane ngunogwatsho ubhathwe eGoli fuka makhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elikhosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithanda nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda namhlanje sebeyangithanda ukusho ukuthi nawe ungangithandi uze ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngeze ngephatha mina namhlanje mina ngizokhuluma ngodaba oluthinta ubaba uDlamini owaboshwa eboshelwa icala le rape yena athakalazi bangicelile abantu ukuthi angigeqa amagula bangicele kakhulu bengingafuni ukungena kuma details kodwa ke njengoba bengicelile abantu ufuna ngilithinte nje udaba labaMdlamini with no fear and futhi with no favor ngaphandle futhi kokusatshiswa nokusabseka nginjena nje ndiyabona abantu uma sebengicela kuze kube yisono bese bethi sitshele king yabo ukuthi kwenzakala ini la angiyona into yokudlala noma yini mase ngiyikhulumile nje isuke izoba njalo mase ngiyikhulumile nje isuke izoba njalo and angisoze futhi ngakhuluma into mase ngiyabuya la sekuzothi isishintshile noma sengiyayihoxisa noma sengenzana ngisona isidididi nje nakanye mase ngiyiqalile nje ngiyayiqala mase ngiyayimela mase ngiyayiqeda. This is who I am yabo njengoba ngizolithinta kudaba lolu ngithe nje angabatshela abantu ukuthi ngizolithinta namhlanje bengifuna nje kube yisurprise la laba abahlale beready ukuthi vele makulo sithathu ngiyangena yabo lithinta nje uGugu Dlamini sebekhulumileke abantu abanye bathatha amasayidi ahlukahlukene kodwa mase kuthiwa ke ekugcineni bese kuthiwa ke icourt into engathi kulihalamuza nami ngesikhathi esidlule ngichaza ukuthi noma yinini icourt mayithatha isinqumo iyasithatha based ufakazi obusuke sebebeka etafuleni ngase ngiyasho futhi ngathi kuthi angisho ukuthi phakathi komntwana ekuthiwa wadlengula nobaba uDlamini ukuthi ubani wrong ngagcina ngingashongo sengikhona manje and angizili manje ukuzoshona lena le ngizosho uma ufuna ukungikhuza ke mhlawumbe ngikhuze manje uma ufuna ukungikhuza ukuthi angingasho ake ngibona abangikhuzayo mase ngibona bathi shocking yabo uma ungikhuza ngizoyeka manje ngikhuza phela funa nginilalele manje ithi ayiyeka king ngizoyeka manje ithi shocking ngizosho yabo futhi ke mina ngiyona ke lenhlobo ukuthi mayisiyenzile into mayisihamba isatshiswa zinyoni nje usebenza kanjalo mina zonke idididi loyisabisa kwena yabo wonke amandla okudila nemimoya abuzwa la kuthina amandla okunqobela abantu abuzwa la kuthina amandla okulwa ngisho nanezilwane abuzwa la kuthina amandla akwazi ukuqinisa ngisho umuntu ukuthi angahambe bentekenteke ukhanda ukhakha olithambile uyinsizwa yabo abuzwa la kuthina ukhakha amandla okwazi ukuvula lapho kuyaphoqa ke mase kuvulwa ukuthi kiwe edamini sekuvulwa yonke into ekuthiwa yenzeke kuyasiphoqa lokho and mase sithe kuzovuleka gate kuyavuleka ayiqhubeka king nangi unhlaka uthi qhubeka king nangiya uthi lutho my king sifuna ukwazi kusho ukuthi angiqhubeke ngifuna ukubheka abathi angiqhubeke nangiya ulokhuzana ubani khize nangiya uthi qhubeka my king yabo ngathi bafuna ngiqhubeka abantu abantu bayayithanda indaba nangu sesizwa uqhubeka nangiya umzikayise uthi ungasho king uthi angiyibambe oqala ukuthi angiyibambe ngifuna ukubona abathi isho nabathi ungasho nangiya usizwe mchunu uthi isho king nangiya uathi walasi uthi hayi iyeke king owesibili uthi angiyeke yabo uthi angiyeke makuthiwa ngiyeke ngizoyeka nje makwaba abaningi abathi ngiyeke isho king awakho lamandla hayi nange ngincoma kulokho uThemba FJ uthi inkunzi king thank you so much Mthemba yabo king my king usisizwani yabo uyangibongela nange ubheki iTaras uthi king yisho yabo ngithi ake qhubeka my king kusho ubani loya nange uthi qhubeka king kusho usiphephisiwe nange uvusa ingwenye uthi chaza my king yabona ayize ngihlohle izami hayi bafuthi khulekani mina mawungihlohla ngahlehleka shono nakuyabo nange uthi ubani uthi ithinte nodaba uthi ngithinte nodaba lika Max nange uthi king silinde wena sengikhona
nange ethi qhubeka abayikhengi hayi ke ngathi ngiyaphambili impela bangabe abaningi bethu ngiqhubeke nange ethi qhubeka abayikhengi phela kumnandi ukuzwa ngabantu yabo ukuze nosuke ezophapha bese uyamthetha hayi abantu abathe bafuna ukwazi lento yabo angilali ngivuke nje bese ngithi ngizokhuluma and mase beshila abantu ayikho into engizothi angiqale kanje le ndaba ake ngiqale ngeadvice baba ugugu lapho ukhona mfowethu mina njengoking Phaka mfowethu ngiyazi ukuthi akumnandi ukuhlala eDanyana yabo akumnandi ukuhlala eDanyana futhi umuntu ongaphakathi isifiso sakho ukuphuma yabo impilo yasejele ayijwayeleki yabo ayijwayeleki mfowethu ingakho ufica ngisho igebengu eyidayisayo ngaphakathi nazo ifica ifuna ukuphuma ngoba ayijwayeleki mina bengathi mfowethu iminingi iminyaka osuyidonsile iminingi iminyaka osuyidonsile mina mfowethu bengathi bonke laba bathe bafuna ukukusiza gugudlamini bengathi mina mfowethu batshele ukuthi sisale usuyibamba babishisa sale siyipholela khona ezandleni kufika isikhathi sakho mfowethu uphume ngoba lama appeal abacabanga ukwenza mfowethu yabo azokukhosta ngoba ngakuqalisa phansi futhi esinye isigwebo yabo mfowethu gugu angimazi nokumazi lo mntwana yonke into ngiyidonse ngokukamoya ngizwile baba uthi icala leli lokuthi urephile uthi awulazi yabo kuyenzeka umuntu aliphiki icala ethi akalazi ngoba enobufakazi ukuthi uvumelene nomuntu alale naye mfowethu mina ngifuna ukuqamba amanga la baba kumina ngokwesigudlo sami akuveli ingane uyibamba ngenkani yabo akuveli my brother ingane uyibamba ngenkani kodwa kuyavela kona iyenzeka into engavumelekile kuwena nomntwana yabo kodwa ubambe ngenkani okungenzeka ukuthi wena uthi mawuthi awulazi lecala uqonda ukuthi ingane awuyibambanga ngenkani lapho vela awuyibambanga kodwa kwakumncanyana nje wakwaconvinceka yabo kuukuthi ke umthetho ke waSouth Africa umuntu o-under age mawulale naye i-rape leyo yabo i-rape leyo baba ngikhuluma njengomfowenu la angikhulumi njengomuntu okudonsela emumva baba ngithi mina mfowethu bekezela bhuti wami sekuseduze phambili usiqede mfowethu isigwebo sakho lesiphithiphithi esenzakalayo nesingenwa abantu labantu esebengenile bethi bayakusupporta gugu lalela bhuti wami emasontweni ambala bonke bazokujikela ngizwa ngabo bazokujikela ngoba abantu noma yinini abantu banenseka kumuntu osuke ewumhlukunyezwa abantu beke babona ubufakazi abantu obalethwa ecourt obenza inkantolo ukuthi kuthole lecala engase babona abantu lobo bufakazi bonke bangajika ngoba abantu banenhliziyo ezinhle bathanda ukuprotect njengoba nawe bekulwela bhuti wami bebekulwela because usuke wakhuluma kuqala and kwasekulandela abantu abakusupportayo deep down mfethu nawe uyalazi iqiniso bonke labantu abakusupportayo even nabakhulumayo umakhelwane uyazi ukuthi ngesikhathi seyigameko eziphindaphindekile babengekho phakathi endlini la ingane ethi wawukadweni ukubezelela khona babengekho labantu bebekujaja from far bebekujaja ngenhliziyo enhle kufana nomuntu bezofika bulala abantu bese kwipublic bese actor saints ipublic ibisi yabhilivela kuyena kufana umuntu ozobamba inkunzi abuye nemali aphe umphakathi umuntu adayisa ama drugs enze imali eningi abuye athengele umphakathi igrosa ngemali yama drugs kunengane ezifayo bese ethengele umphakathi uzomsupporta leyo muntu ngoba
wona wazi okuhle ngalowo muntu. So mina bhuti wami njenge spiritual expert baba, njengomuntu onedamu, njengomuntu mfethu odonsa yonke into baba, ihlisa umoya my brother, sesophela isigwebo sakho usiqede kahle, ngoba uma ngabe mfethu uqala phansi kuthiwa kwenziwa i-appeal, abameli bazobuye bakubalekele, abantu abathi bayakusupporta bazokubalekela, yilaba abaphambili abehla benyuka kwenziwa amavidiyo bazokubalekela, abanye bazothuka, bese kuzothi i-public ethi yakuthanda bhuti wami izokubalekela. Bhuti wami ngifuna ukuqamba manje, mina ngokwesigodlo sami, angizwa ngithini bhuti wami, ngokwesigodlo sami ngiyahambisana nesinqumo esathathwa inkantolo kuwe, kusho mina uKingBhaka, ngikubheke ngayo yonke indlela, ngiyahambisana nesinqumo esathathwa inkantolo kuwe, kodwa nawe lento yak-overwhelma bhuti wami, yak-overwhelma lento le, yaqhamukela ngenhla, nawe wawungazi ukuthi iyohamba igcine nje lento yabo, and kugcine sekuxovaxovana umndeni wakini waxovaxovana, umndeni walokhuzana, yabo nje kugcine imindeni seyixovana bhuti wami, yabo. Ehlisa umoya mfethu, iba calm, sofika isikhathi uphume. Mase uphumile siyacela ukuthi ingane nehlobo zengane na wonke umuntu bakuxolele mase uphumile my brother. Kusho mina uKingBhaka, mina ngunye nawe bafo, kodwa futhi ngiseqinisweni ngoba ngiyalazi ijele mfethu ukuthi ejele uyangena ngento obucabanga ukuthi imfihlo yakho wedwa ibisi yaqhamuka imfihlo mfethu kukwena kuphela, baningi abantu abahleli phezulu kwemfihlo leminyango bhuti wami, kunezingane zandawonye ezilala naye ekamelweni, abazali belele ekamelweni. Into eyenzakalayo emzini abantu mangabe sihlola siyazibona into enjalo, kube nzima ngisho ukubatshela abazali ukuthi hambani lungisa izingane ekamelweni, yabo, hambani ihlukaniseni enye yiye kwi-outside building enye isala ngaphakathi, izingane zandawonye ziyalala mfethu, yabo. Obaba bayalala mfethu nezingane zabo, ama-stepfather amanye, hayi wonke, ukhumbule njalo ngikhuluma ngo-100% la, ama-stepfather ayalala nezingane, uyabona. Bese kuzothi omalume mfethu ziningi, yabo nje mangathiwa izingane azikhuluma, ziningi imfihlo ezikhona. Le ingane zandawonye lala nayo, ngisho mandiyeni, ngisho kubelungu, ngisho emakhalathini kubantu abamnyama, into bafethu eyenzakalayo, umehluko ilamahlazo ekuhlala phezulu kwabo. Omakoti babantu bayalalwa abafowabo la ngaphandle, yabo. Thothi unomakoti, umfowenu ulala umakoti wakho, but ihlazo elifihlwayo. Obaba bayalala nomakoti, khona ngisho umama abalala nezingane zabo la ngaphandle. Mfethu siphila emhlabeni, ngeke ngikujaje mina baba, yabo, ngeke ngikujaje kugula ukhona mfethu, kodwa ngithi mfethu ubeka phansi inhliziyo manje, nawe kunemfihlo mfethu ezigcina engavelanga umuntu azafa, kunemfihlo ezingaveli, uyabo, kunemfihlo ezingaveli agcina zafa umuntu ezingavelanga, ezinye ziyavela. Mina bhuti wami ngathi la, thatha umoya ubeke phansi, ubhekane mfethu nesigwebo sakho, siphele baba, phumele ngaphandle uyophila impi. Lesiphithiphithi esingenayo kuze uyazi ukuthi kuyaphikiswana manje na kuba ngumsindo kwenzalo izofakela wena ingcindezi baba. Bacele nje abameli bakho, bameli ubatshela iqiniso, abameli hlale phansi nabo batshela iqiniso, bafethu kwenzakala kanje iyona uzu ugoqe ngayo ingane, iyona ingane eyayenza kanje, nami ngase kugcina kwenzakale kanje, but kwangeyona inhloso. Ubatshela iqiniso abameli mfethu, ukuze ngoba ngiyabona abameli ukuthi beza ngenhliziyo enhle la, baya consulta nawe mawubamba isleader bafu, uyabo, bayafisa ukukusiza, but ngicela ungabamba isleader, batshela iqiniso ukuze noma bethi baya phambili kodwa baye phambili phezulu kweqiniso batshele lona, bese bekubhekela ke mhlamba ama loopholes. Ukhumbule mina ngidonsa ngokwa spiritual my brother, uyabo, ngokwa spiritual. Angivamisile ukuthi mase ngidonsa into mayisiproveka otherwise, into mase ngishilo isuke zoba njengoba ngisho, uyabo. Kodwa nje ozokubona ngamandla bonke labantu abakusupportayo bazoqala banyomuke kancane kancane, yonke le public nawe izoqala mfethu imunyuke kancane ngoba imoya iyakwazi ukusenza uma ngabe sekushubile. Usho mina mfethu la, hayi ukuthi ngithini my brother, yabo, kodwa lokho engikushoyo ukuhamba kwesikhathi kuzobonakala ukuhamba kwesikhathi. Ngivamisileke mangikhuluma abantu abaningi bangaqala ukuyizwa into mangisayisho, kuyaye umsebenzi wami ukuthi ke ekugcineni abagcine beyibonile, ingakho kunebongo zami ezithi ngathini mina bathini bona,
kunjani makunje ngathini mina bathini bona kunjani makunje. Thank you so much. Number yami 0798130260. Mhla ka 3 May zonke indlela ziyimakhanda dam, but ngizobuya nama details sokwamanje bengize ngalodaba, but nje la ukhona ziyimakhanda dam indlela kobe kusetshenzwa ngendlela engajwayelekile ngoba manje kune power elapha edamini enyukile eyokuthi mawusungene phakathi, ingakho ngikwazi ukudotha into ejulile. Mawusungene phakathi power yakusebenza nami ngakusebenza. Uma ngabe ungazi ukuthi ipower iyakwazi ukuyibambela umuntu bengabe elwa izimpi ezinkulu, so ipower enginayo isiyazibambela. Mawusungene emanzini nje okwami ukuma eduze kwakho eceleni kwakho nje ukuze uqinisekise ukuthi uphephile ayikho into eyingozi, bese uyezwa nje like usetshenzwe enyaweni. Once wasetshenzwa nami mase ngiyakusebenza, ipower ibambela yona manje enye level leyo, ilevel ongeke uzuyizwe noma ikuphi, inyuke nje njengoba kade nginyuka idamu kwanyuka amabhilidi kwanyuka nendlela abantu abalwela ngabe inkinga zabo. Bye yini. See you Saturday abafuna ukufika. See you ngithola Saturday and Wednesday mangabe ungifona ngoba ngiyazi ukuthi ngithi ngikhuluma enye into umuntu abethi king ngiyakudinga ngizokuthola kanjani. Mawungifonela kuyenzeka ngibhizi kakhulu ngayibamba ifoni, kodwa ke uyakwazi ukufika makulo sithathu 44 Rocky Ridge Road Hirari, noma makumgqibelo suka siye edamini ke mangabe kumgqibelo yabo, kodwa ufike la ku Rocky Ridge 44 Rocky Ridge Road Hirari Mount Vernon.